Uboshwe nesoka lakhe elingunogada owesifazane oneminyaka u-32 waseLove eThekwini, osolwa ngokulithengisela ingane yakhe eneminyaka u-13 ngoba ethenjiswe ilobolo lika-300,000. Abasolwa, okuvela ukuthi bayizithandani, bavele kafushane enkantolo yemantshi yaseThekwini ngoLwesihlanu. Baboshwe ngeledlule ngezinsuku ezingefani. Ukuboshwa kwabo kulandela ukuba isisulu sibeke udaba kumakhelwane naye olwedlulisele esibhedlela sikahulumeni Prince Msheni Memorial Hospital. Ngokulandisa-ke komthombo welanga, uthi isisulu sithengiswe ngunina kowesilisa oyisoka lakhe. Umthombo uthi owesilisa uqala ukubona-ke isisulu kumakhalekhukhwini kanina wase noma-ke ubeyihlala-ke ngokufaka izithombe zaso kwi-status enkundleni yokuxhumana eWhatsApp. Uthe uma ebona-ke izithombe zengane, wabuza-ke intombi yakhe ukuthi ngubani lona. Uthe-ke iphendule ngokuthi indodakazi yayo. Uthe umsola kungcono kayinike yena le ngane ozoyilobola ngoba-ke yena usemdala futhi-ke unezingane ezine kobaba abahlukene. Kanti-ke emakhaya kwaNongoma ngeke-ke bakwamukele ukuthi alobole umuntu usesigabeni akusona. Ingxoxo yabo iqhubeke noma-ke kwaze kwafika odabeni lwenhlawulo namalobolo. Owesilisa uthe-ke uzokhokha imali engango-300,000 wamarandi welobolo, ohambisana-ke nenhlawulo yokugeza izintombi nenkomo-ke yomqhoyiso. Ngokusho kwengane ithi-ke noma-ke ngoZibandlela noma-ke ngoDisemba kuhleleke usuku lokuhlangana nomsolwa, yona-ke ingazi ukuthi kwenzekani. Unina uyitshela ukuthi-ke bayothenga izimpahla baphinde-ke bazithokozise ngokudla-ke kwelinye lamahhotela asenkabeni yedolobha iTheku. Unina wengane ufike lapho-ke wayiyalela ukuba yenze konke okushiwo yisoka. NgoFebhuwari nonyaka kutholakala ukuthi ingane ikhulelwe ngenxa yokuthi ekukhuleleni kwayo kube nezinkinga i-molar pregnancy. Odokotela basikhipha-ke isisu. Umsolwa ubeqhubeka-ke nokulala nengane. Ngolunye usuku ufikile-ke ifuna yaphuma sengathi iyabuya kanti iyobe kuwudaba kumakhelwane, kusho-ke umthombo. Iphephandaba lichumane-ke nobabekazi wesisulu esiligodlile igama lakhe, olutshela ukuthi-ke bashaqekile ngokuvela-ke kwalolu daba. Uthe-ke babizeleke esibhedlela noma-ke bezobikelwa ngodokotela ngokwenzekile. Kuzwisa ubuhlungu ukuthi uthengise ngengane ngoba-ke ufuna ukuyothenga indawo yokwakha eMbumbulu. Umsolwa ubengafuni ukuthi thina sibe nokuxhumana nengane ngoba-ke ethi kasiyithenganga. Besikuhlonipha lokho njengoba-ke besingakwazi ngisho nokuphikisana naye, ngisho-ke ethatha izinqumo zokuyishintsha-ke esikoleni. Uma-ke ngimbuza ukuthi kungani enze le nto ayenzile, uthi isoka lakhe lathi ngeke-ke lithenge ingulube isesakeni, ngakho-ke kuzofanele liqale liye-ke nengane ocansini ngaphambi kokuba liyilobole. Uye wangitshela ukuthi isoka belibasebenzisela kamakhubalo ukumlutha ngoba-ke wavuma ngisho lithi noma-ke lizobenza amakhosikazi alo bobabili. Uthi isoka lakhe litheke ingane izoba nguNdlunkulu, yena-ke abe ngunkosikazi wesibili ngoba-ke kubo kunomthetho. Selokhu aqala-ke ukugila umkhuba kule ngane, ubengasafuni ukuthi-ke iyodlala nezinye iy'ngane zakomakhelwane ngoba-ke novalo lokuthi kungenzeka-ke iphunyuke elikhulume lonke-ke udaba. Siwumndeni sifuna kajeze ngoba-ke akwenzile akulungile, kusho-ke ubabekazi wesisulu okhuluma umnyango wezenhlalakahle KwaZulu-Natal uMnumzane Mahlaba Memela. Uthe-ke kuyicala elibomvu okwenziwe noma-ke ngabasolwa. Uthe owesifazane kufanele ethole isigwebo esiqinile ngoba nguyena-ke kufanele avikele ingane. Abakwenzile kuwukukhohlakala okuphindiwe ngoba-ke kunokuba bayivikele ingane bahlela kokubi ngekusasa layo. Amaphoyisa nenkantolo kufanele-ke benze ukuqiniseka noma-ke isiqiniseko sokuthi abasolwa kabadedelwa. So umnyango-ke sizongenelela ngokuthumela ithimba losonhlalakahle elizonikezela ngozinzo oludingekayo emndenini nakusona-ke isisulu, kusho-ke uMemela. Iphoyisa elingagunyazeki ukukhuluma nabezindaba liqinisekisile ukuvula kwecala ngokuboshwa kwabasolwa.